Omama banakwe omama manje bayiphatha zonke izikhundla akusashiwo ukuthi mawumama nawe nje uNontembeko siyasho nje ukuthi umama uNontembeko kodwa akafiki kahle ezingeni lobumama ngempela mawukhuluma uqinisa nje ngoba usayintombazana manje kodwa uSpeaker bengeke kwenzeke lokho uma kwangekho emgomeni founding principles ze ANC ukuthi omama balingana nobaba gender parity kuphinde futhi uze ekutheni asicwasi ngokwebala ingakho ubabona nabangamnyama bekhona kwa ANC abanye esahlukana nabo kudala babecha inhlangano zenkululeko akuba abantu abamnyama bodwa ngoba sizosuke sehlise isigqi somzabalazo uma sifaka abelungu phakathi ngoba yibo abasicindezelayo sadayo kunjalo kodwa sisebenze ngonembeza umuntu nesimo somuntu nesinqumo somuntu singacwasi ngokwebala nokunye kodwa la engikhona sekuthene sifuna kuleli period yamanje sikhuluma ukuvuseleleka kwethu njengamalungu size siyofaka ivangeli kubantu abangaqamile baphumela obala ngobukhongolosi ukuthi nikhululekile ukuthi nize ngobuningi benu kule nhlangano nikhululekile ukuthi nibambe iqhaza kule nhlangano abanye sesibatshela ukuthi noma ke uma usigcina usaba kodwa nje mase kuthiwa kuyavotwa ukhululeke nje ngoba salwela lokho ukuthi umuntu avote ngokukhululeka kule nhlangano la endaweni ziningi izinto esikwazi kuyiqhenya ngazo inhlangano yethu enegalelo mawubheke kwahlabisa mfundisi wami etile manje lisasihlula ileli libheke ehluhluko anyangazi mdaka ukuthi lelitela limi kanjani ngoba yilo nje angithi kunjalo yilo nje lenkinga ngathi noma la video uWegilbert lapha eMajomhlofu nqamule liyoshone ebayeni fana ngabe selifikile kodwa ke udaba lolu silidile okwangempela salithatha salwenza ukuthi manje sekufanele kube kanje suka lapho sahlala kugesi endaweni ezikhona lapha eSouth Africa ayikho indawo okwaye kwafika iheadquarters yaseMidrand la ukupheshwa khona ugesi njengale ufika uDG ufike zonke izikhulu zakwa Eskom zonke ngobunikazi bazo kodwa la eHlwathi bafika ngobuningi babo ayikho indawo enye ekunjalo South Coast ayangikhumbula kuthiwa noma esuka ngakhona nogxina kodwa akaza lethu Eskom wonke ufika noma ninawo ugesi tuba ninawo ugesi kodwa akaza afike izikhulu zonke kaEskom nakomhlaba yalengana zindawo zethu zonke lezi kodwa ngiyabalula nje ngoba kuyiqiniso ngiyedlula bafika la njoba kukhanya bafika la bazomemezela ukuthi bazofaka ugesi emzini u400 it was 2008 sibadonsile sabathwala baze bafika manje ke umuntu ongabuza ngoba phela kuyabuzwa mase kufanele kuvote nenzeni ke babuza abantu ukuthi kuzoze kube kanjalo nje manenzeni thina siyashesha ukuphendula ngoba kulula ukuphendula ngoba izinto zethu sobala angithi afaka amanzi mdaka ngiyazi ukuthi
akulona usuku lokuphakama lolu kodwa uyafaka amanzi kuyaziwa manje ke laba mkhanya kodwa manje ke babuza abantu kwenzekeni antinalitela yini nawugesi yini nje ngoba phela even leli tiyela lilamba kwamnqobokazi lizilofika emhlabeni lizilofika le border eMozambique neSwazini fike emva after 1994 abanye abazi ingakho siyasiphatheka mamuntu driver esuke ehluhluwe ebheke emanguza abesethi kodwa iANC yenzeni nje ehambe etiyeleni lifakwe yiyo bengazuthi umuntu ungazuthi awuthi kumancane awehle emotweni uvule nje amehlo lakho ukhongola silomgwaqo lo after 1994 ngingabala kuze kushona ilanga njengoba sibala nje izinto ezinhle ezenzekile zenziwa abantu ngoba ngiqale kwekaba ubaba uMdaka noma uMdaka kodwa ngiyafuna nje ukugcina ngokuthi ingakho ilanga ngaze ngakuphunyuka ngile kwamashu khuluma ukuthi umuntu sizomchazela mayebuza ukuthi yini esiyenzile ngalo ngikhuluma into ngibuze nje ukuthi lokhu ke ngibuza okunye ikhona indlela engakubeka ngayo kodwa akulona usuku lwayo namhlanje ngoba sizothile namhlanje semngcwabeni kaMamdaka angehleke manje ngiqondise kubantwana bakaMamdaka njengesiyalo sethu esikhulu kulomncwabo ukhona umuntu wathi kumina uma ngabe usenomama unobaba noma ngabe umdala kangakanani kodwa uma unomama unobaba awubazi ubuhlungu emhlabeni sungakazi uzubazi ungahamba nje ukhuluma uzokhale uthi kubhlungu nakuwe kodwa uma nje usenomama nobaba hayi wathi kumina awubazi ubuhlungu kwazi wangibuza ukuthi ubani khona kuwe usenayo umama usenayo ubaba ngathi ayakasekho umama ngathi ukhona wathi hayi akapheleli wathi ubuhlungu bemizwa ekudlakazayo ikuhle ngaphakathi ikwenze ube mncane ubone ukuthi awuhlakaniphile nje ubaba ubecabanga umhla ushiwa yibo bobabili abazali ngokuhlukana uyakhula ngalelo la ingakho kufanele ukuthi emva komncwabo engathi ngakuthathe ikhona lomuzi wakini ukuthi ukuhlala nje wena makukhona isihlahla uhlale phansi kwaso ukuthule nje uzothe wehlise nje umoya kahle noma ngabe ama-hour angakanani uvuma lento yokuthi bobabili abazali abasekho ngoba kusuke sekunjalo ngempela futhi ngalelo langa kusuke sekufanele uvume futhi ngalelo langa kusuke kufanele uvume at the same time ukuthi sekuwuwe-ke manje ukhulile sekufanele ubheke emuva ukuthi sekukhona abazothi nawe uhambile okusho ukuthi sebezosala bengenabazali manje ke ngifuna ukuthi ngithi kuwena Mdaka nabo bonke abantwana bakini namakhosikazi niyakhula namhlanje njengoba sizoniphekezela ukuthi nibeke umama uMantombela uma ngeke umuntu ke wantshela ngentshela ke manje niyakhula mabe nithatha ukuthi hayi vele sesiyakumukela sikumukele mase sikuphelile umncwabo nizothe hlisa umoya ngoba ayi insimbi le iyasinda ubusuku bokuqala namhlanje nizolala umama engekho akusasebenzi ukuthi ubethini ethini kuwe ubengathini ethini kuwe nokuthi ubesakululeka noma ubusululeka yena kodwa namhlanje mawubona kahle ukuthi kanti bengingakhulile ngokwanele ngoba umzala akasekho sekuwuwe manje ngizothi ke kunina nikhulile namhlanje zothi nikumukele ngizothi bonke ubuhlungu bokuhlukana nabazali abanilethe emhlabeni
sinani niyazi nani ukuthi siyeke yonke into ebekufanele ngabe siyenzile noma izinto ofanele besizenzile namhlanje siqhamuke endaweni ezahlukehlukene ngoba sazi ukuthi umfowethu usiphile kanye nabantwana bakubo ushiwe umzali sabona kubalulekile ukuthi sizonizimazisa sizoniduduza sizothi nikwamukele ngakho ke ngalawo magama kinina nabakwantombela nabo bonke ezihlobo nabazali nabangani akwehlanga lungehli uNkulunkulu abe nani nonke nihambe kahle uma sihamba kulomcimbi siyabonga phathole ugalisa levangeli ngisho noma ngihlupheka ngisho noma ngizingelwa kodwa ke ngiyethemba ukuthi ngiyoboshwa kancane loshonilanga sengiphumile uma ngingaphinde ngisho ngithi siyabonga amacingwane amazowasho ebantwaneni ukuthi bayakhula mhlambe mawuthi umuntu ayekhonini lo muzwa kubo ngithi mina nikhale idele ngoba uhanjelwa umzali kakhulukazi umama inhlungu engapheli sengizokwehla la yikho ngifisa ukuthi nginibonge bazalwane akujwayelekile ukuthi kube nabazalwane beyinkonzo ezihlukene kodwa bayiphathe ngalolu hlobo eniphathe ngalo nitshengisile ukuthi bekufanele nibe la indlela eniphathe ngayo ukuthula ukulalela ngiyathobeka nenze kwabalula nakumina ukuphatha lolu hlelo obelungekuncane nokho kodwa ke ningenzele kwabalula sengehla sengibongile ngizocela ukuthi kube nomlayezo ophuma emndenini wakaMdaka lowo mlayezo uzobuvela emndenini ngomlomo kababa umeya bonke abanethembeli njalo bona bayazihlambulula impela bayalahlala izoloni onakho bonke abo bonke kubaba ikhaya lami ukubingelela umphathi wohlelo bese simdletshe bingelele ibandla lonke lamaRoma Katolika Father Ntembe Mfundisi Apollo bingelele ingcezu zenkosi Yesu ayibandleni lamaLuthela ngiyafisa ukubingelela abafowethu nodadewethu nomama nobaba bakwaMdaka omalume kwaNtombela mangibala abantu bakwaMdaka ngibala bonke abantu bakwaMdaka noDumsamseganiwe emacingwane sirecognize bonke amakhosikazi akwaMdaka ngibingelela uMinister wamaphoyisa kuzwelonke ophinda abe yilungu lesigungu esiphezulu sikaKhongolose ophinde
abe umakhelwane wakithi kwaMdaka uMacingwane uhamba nomama Mthembeka. Bingelele uDeputy Minister of Labour Ningizimu Afrika umfowethu uJomo Sibiya. Ngaqinisekisa ukuthi kanayo iclub yakhona. Uthatha amandla kaJomo Biyela. MEC Agriculture kwaMadlopha ngimbona ngihle ngabe. Uyafuna ukumrecognize uhlele eduze uhleli ngakubo. Akafikanga kusho ukuthi bebembhala nje abantu beprotocol. Speaker of Provincial Legislature Comrade Day nawo wonke amalungu eshamthetho kwaZulu-Natal. Somlomo uMkhanyakude umfowethu uMkhombo. Sengamukela amacingwane ukuthi hayi lensizwa ngeke iphinde ikhanye yakwaMkhombo. Ngithi kubumnyama bakhe phambisana nokuthi wayenika umsebenzi wokuhlala ephakathi kwabantu noma esehlala eshemba akashintshile namanje lokho abanjalo. Wonke amakhansela khona local district ne local polu ka-ANC bonke manje nobheka imtolo ngoba igama likabheki uzalichaza masiphuma la. Comrade uBheki Mtolo nobhala we-ANC kwaZulu-Natal, leadership ye-ANC kwi-region Comrade Thobelani ne-RWC yonke. Ngiyafuna uku-acknowledge Ndiyema izisebenzi zonke kahulumeni, kodwa ngime kwi-protocol e-establishiwe makhona ngibashiyana. Sihlela inkonzo kamama besivumelene ukuthi sihlela nebandla ukuthi koba amahora amathathu, uma esihlulile amahora amathathu koba amahora amathathu nesigaba. Kodwa saphinde savumelana ukuthi siyaqala inkonzo ngehora leshumi. Uhlelo lwethu lokuqala lwaluzoba sesontweni ngoba umama bewumuntu wenkonzo. Eyinsukwini ezintathu ezidlule bekunemvula enamandla lapha ekuhlaleni. Ekhaya kwaMdaka kungeneki kalula. Namhlanje ekuseni uma sesiphuma siyoqala inkonzo esontweni, imoto ebithwele umzimba kaMantombela ayikwazanga ukuphuma. Kwafuna kusetshenzwe isikhathi esidlula ku-45 minutes ukuze sikwazi ukuqala umsebenzi. Ngakho-ke siyafisa ukudlulisa amazwi okuxolisa uqala inkonzo emveni kuka-45 minutes isikhathi esasisibekile. Namhlanje sizovalelisa kuwena Mantombela. Ngimi lapha ngimele bonke abantwana bakho, abazukulu nabo bonke abantu obathintile empilweni yakho. Ngimi lapho ngimele nomndeni wakwaNtombela lapho uzalwa khona. Egameni labo bonke abantwana bakho, i-debate yokufaka abantwana bakamama ithatha isikhathi eside kakhulu ohlelweni. So bawo isikhombisa njengoba kubhaliwe
kodwa kube likhulu ukuvumelana ngokuthi bangaka abantwana bakamama. Ngoba uSisintombi okhulumela kuyisibonelo sabantu esakhula sazi ukuthi odadewethu baningi nabanye ngeke sibabale. Eqinisweni sithi ama last born kamama mabili okusanele no Thandeka. Kodwa masingabala abantu esasazi ukuthi abantwana bakamama esikhule nje behlala ekhaya, ngeke sikwazi ukusho ukuthi babe bangaka abantwana bakamama. Umama usifundise ukumukela abantu, wasifundisa ukuyithoba, wasifundisa ukusebenza. Sasihlakula ushawu 11 emini. Ngisho usufunda kwaNgqondo Nkulu akufake ensimini akuhlakulise nje ungamndaba zalutho. Usifundisa ukubekezela, wasifundisa ukupheka, wasifundisa ukwasha, wasifundisa ukuyihlanza. Kodwa wayeshayana kakhulu. Sasingayithandi kahle lento yakho ukushaya. Sake sathi sibeka amanzi noSiphelele. Sene prama stove, manzi okuhlamba. Wayiphampa uSiphelele iprama stove achitheka amanzi. Kwangabo 80 busuku. Wangena sezimbeve kitchen. Sathi ukubaleka. Manje ngoba ngangimdala noSiphelele ngamshiya. Ngezwe ngesilile emva kwami ukuthi bayibambile le ndoda. The rest is history. Kwafuna kodwa amgcina ngoba ngangeke ngibuye ngempela ekhaya ngalelo langa. Kwafuna phuma inqina yena amgcine ngoba wayenakho kokubili ukuqondisa nozwelo nokuthanda abantwana bakhe. Ngo-1984 in fact, uNozipho noBongani bahamba bayofunda eNkosi Yethu kwaNongoma. Uma besuka lapho uBongani wayofunda eBhekuzulu. Ngo-1986 ngoba ngangifunda standard 5. uBongani eBhekuzulu ngezathu engakwazi ukuyiqonda wabuya wasitshela ngeRadio Freedom. So mina noDumsani sa exposewa embuthweni wesizwe uBongani. Wasitshela ngomzabalazo wenkululeko ephelele into kanjani. Ngoba kulesi yasikole bafundiswa bathola ithuba lokulalela ebusuku iRadio Freedom. Wayisho lensizwa wayebiza ngoNkunzi ayibafundisa loluda. Kusho ukuthi mina noDumsani sayithatha mawala lento. uBongani moderate. Sayithatha mawala thina noDumsani ngoba ayithuka nami sengithe bengangena eklasini abafundi la ubaba ayefundisa khona. Sithi sifuna imfuno zethu. Makutela kwemfundo zingasekho. Kwathola uDumsani wayehlala noThulani Mashaba endlini ekhaya beplan isiteleka ubabe uthisha omkhulu. Kusho ukuthi sayithatha mawala lento ngoba uBongani wayengasifundiselanga ukuthi sitelekele ngisho ubaba. Kodwa ngayikhathe inzima amacingwane la noma ngingabanga bikho udlame endaweni yakithi, kodwa ikhona ikhathe ezayine-tension enzima. Umama kwafuna intervene. Cabanga ukuthi kakhulukazi ngo-1993
uma umoya uphakama lapha endaweni sekusolakala ukuthi kakhulukazi mina Dumisana amakhandida ayashisa. Wahlebela udadewethu noZipho ukuthi batshele behambe abafowenu. Sase kwaqonda enkulu sobabili, umunye osengoye umunye se-UDW. Savuka ngebhasi umuntu obasahamba ngoba umama ese-intervenile. Ubaba wayengayithandi kahle lento yamakhandida ayeshisa. Kodwa masibuya ngo-1997 saqhubeka la isigcine khona. Lokho kwamphatha kabi kakhulu ngoba wayebona ngazathi izimo zemmoya inyuka kakhulu endaweni. Kodwa uku-intervene kwakhe kwalekela ukuthi ubaba akwazi ukufunda ukuthi abantu bayaba nembono engafani. Wasesinika ithuba lokuthi siqhubeke nembono esasinayo. Kodwa ngibona into yamthobisayo kangcono ukuthi wathi ungena endlini kaDumisana wafica iphamgani phe kombhede. Manje le phamgani akayitholanga kwamchunu Macima, futhi akayitholanga kwaNgema Thokozana. Wayithola kule nsizwa okuthiwa umvemve uThulani kunene. Ngoba uye wayephatha amaphamgani kuphela. Ngalezo sakwa kunamaphamgani ayephuma nelicense ibhalwe nje ukhongolose phamgani. Manje kwamthobisa mangibuka umama lokho ngoba base lukhulu uvalo ukuthi ngeke umzali ofuna ukufelwa zingane zakhe. Noma engasitshelanga sabona ukuthi ngathi imthobisile le lokufica le phamgani phe kombhede wakho. Ngoba wabona ukuthi ushuthi khona indlela esiyivikela ngayo. Kodwa kwafuna sibize akhulumele lo daba lalesi sigaba esingaka. Asibone embhedeni walensizwe. Wasikhumbuza ukuthi usikhulise kanjani. Ngoba ekuzalweni kwethu ayikho into esasiyazi ngaphandle kwesonto. Umama usikhulise ngesonto cishe impilo yethu yonke saze sahlakanipha. Alikho ilanga sasingayi ngale esontweni makuyilanga lesonto. Eqinisweni sahamba ngisho imhlangano yamabizelo. Sithi sangifundisa nale ndoda. Hamba ke ngisachaza kodwa ke sahamba. Awubanga nje uthi umkhulu Macingwane thina asifika ngebufundisini kodwa sahamba. So usikhulise ngothando. Kodwa indima eyini sizothi usikhulise ngokwazi ukumukela abanye abantu. Asihlali ke ekhaya thina siyafika manje. Besifika nje noma besifona kakhulu. Kodwa ngiyangubone kudadewethu noZipho ukuthi hayi lena yokulanda abantu iyaphumela ngayo udadewethu. Ngoba ufike ekhaya ujambukisisa lo mntwana lokubuso ngoba ngenzeka phela abafowethu bakhona mhlambe khona umlethile umntwana. Kodwa mawubukisisa uthi hayi angiboni inswelo kahle. Kanti usayiqoqela ingane nje unoZipho wayibeka la ekhaya. Wayefaka esikoleni singiyala ekhaya. Manje ubuntu lobo, if everything else ukuthi siphila kangakanani okunye, kodwa if everything else umama sifundisa yona ubuntu and to intervene. Singayenza ibe ijoke le yokushisa kwale ndawo ngaliyankati. Kodwa there were times when nathi safile ukuthi noma yini ngenzeka, she intervened. So sizothi kumama hambe kahle. Hambe kahle Mantombela. Hamba kahle Mpangazitha. Hamba kahle Magezana, hamba kahle Njojo Sontoba. Uze ezadla imini ngoba esabe imsebeyelana. Sikahle manje.
khona isifo abanye babethi ke mabekhuluma ngalesi sifo ufuna nje siqwashisane ngaso kuthiwa i-dementia. Methatha umhlala phansi umama wayena 62 years. Saqala ukubona izimpawu zokuthi imemory sihambe imlahlekene. Ekseni mase yokhuleka esontweni umfundisi ulinganise ngokuthi wayekafaka imali eBhayibhelini. Mase kufuna nginikele uyoyigcina impela ngisho esigqokweni. Akunjuzo ubaba uyifake lapha eBhayibhelini. Those were signs. Okuhambe kwahamba at the age of 70 it became so severe, especially makuhamba ubaba emhlabeni. So the last 7 years ngicabanga ukuthi kwazi kwacollapse nengqondo ngoba wagcina engasafuna ukuvuka ngisho embhedeni. So she fought for 7 years walwa until 2025 when she reached unyaka ka-8. Mtheko malume izolo ngeke ngikubize ngegama mina malume njengomculo. Ngiyaqala nokulizwa leli gama lakho malume. Awu. Sengokubuza mase sisekhaya ukuthi unegama kanti nje malume. 2 years ago omalume baphenduka izintatane. Ngoba ugogo zalo mama washona neminyaka e107. So besikubona kumama lokho ukuthi umama bengenalutho. In fact in 10 years beqala ukuphuma esibhedlela. Manje udokotela uthi esibhedlela hayi lento ebizwa ngo BP, hypertension, blood pressure akukho lutho. Angakusho nje udokotela ukuthi ucabanga usekhathele. Ukulala nje for 7 years kuyamenza umuntu akhathele. Kodwa ke she was 80 years of age. So ma umbuka ubengahamba naye alandela ugogo wethu uMandlazi. So siyafisa ukubonga uNkulunkulu ukusinike ithuba lokuba nomantombela. The chapter has been closed. Sesivale the chapter. KunoZipho, she became a pillar yomndeni. Ngoba sathatha isinqumo sokuvusa imizi yobaba kwezinye indawo. Manje uNozipho walotsholo nje kwaphela washona umkhwenyana. Kodwa ayisasingamthandi kahle wena. Manje akasebenza. Sasimjikjela ngamatshe lo yamfo. May his soul rest in peace. So naye kine show ngabe wahamba wayogana. Kanti uNkulunkulu necebo lakhe lokusinikeza i-support structure ekhaya. So almost for 7 years mhlawumbe wathi kuyipaka impilo yakhe. Wafuna uvuke ekuseni njengoba bonke abantu ayetohweni. Abuye ntambama. In one of my engagement wangitshela ukuthi lento ekuthiwa ama-excursion manihamba nesikole akawahambi ngoba yena yakhe impilo ukuthi ufuna lala ekhaya zonke izinsuku for 7 years. So hence we must acknowledge that. Acknowledge nabantu bebebheka umama ikakhulukazi umama magama canda ke khona umbheke ngothando. Umephuma umama ngomhla ka-22 January. NoZipho ngifonele ekuseni siyamthatha simusa esibhedlela. U-anti ungitshela ukuthi ke ngokaNoZipho kwaba nesiqiniseko ukuthi ngeke sabuya umama ngoba akazabe nalutho umama eyilalele nje lapha ekhaya.
until efika esibhedlela kuthiwa une-infection ephaphini, kodwa within 7 days e-ICU baclearisha i-pneumonia. Kodwa wasitshela udokotela ukuthi ngoba besefunzwa bafike bamfaka kwi-system yokudlisa ngalendlela yabo. Usefuna ukumkhipha kwi-ICU amese e-medical ward ukuze amasajwe kahle akwazi ukuvula umlomo. Otherwise ufuna abuyele ekhaya ngoba kufuna sambe simdedele. We were sure ukuthi uzophuma ngesibhedlela kuye ekhaya ubuye ngendlela ubuye ngayo. Siyamdedela umama ahambe ngokuthula, hamba bangazitha, uNkulunkulu akumukele akuthethelele amacala akho. Sitholisele bonke okungenzeka ukuthi endleleni yempilo yakhe wabaxhoba amakhono. Asibonge kakhulu kubo bonke abazalwane abasisekelile ngalesi sikhathi, abasisekela ngemkhuleko, basisekela ngezinto ezibambekayo. Sibonge ibandla lama-Roma Katolika eminyakeni engaphezu kwesihlanu mama eselele phansi belifika ekhaya lizokwenza inkonzo. Sibonge abafundisi bebandla, sibonga amakhosi asendlunkulu, ikakhulukazi asemkhanyakude, Nkosi basemjetsheni. Ngoba ukhona undunankulu la Somlomo emva kwakho uhleli noNgema. Macingwane uNgema kayona induna namanje. Thokoza. Reporter le ndaba. Ngoba kwakumzabalazo omkhulu sifuna uNgema uThokozana beyinduna. Usekhona inkosi ubonga. Manje sekhona enye inkosi. Ithi ayinankinga lenkosi kodwa uNgema akasafuna ukuba induna. Manje yasikataza lento, sikhulumile naye behleli naye ekhaya zonke lezi zinsuku ukuthi yasikataza lento. Saze sahlanganisa imali yenkomo impela sifuna beyinduna. Mase livele ithuba akasafuna ukuba induna. Ngoba nathi besenze sibe nomngane nje oyinduna. Sibonga amakhosi asendlunkulu abeholwa inkosi yakwasiqakatha abafike bezokhalela umndeni. Ingakho ngibalula wena Zondo ngoba kufuna niwageze amakhosi ngokuhambela umuzi kaMagezane ezosikhalela. Siyabonga kuwe Macingwane nomndeni wonke. Siyazi isibayini sakaMchunu kuphukile ngokuthi umndeni wakaMdaka uhanjelwe. Siyabonga kumphathiswa kwaKhokta ubaba uvele Nkosi Nhlabisa. Wayemngani kababa kahle kahle ngichaze. Manqumalo wayemngani kababa. Mina naye siyazana nje kodwa wayemngani kababa yena. Kodwa ubaba wathi uyofuna uVF Paul bese hambile. So sibone kuproper ngoba kayekanga ukulandela umama unjani. Ukuthi umndeni wakwaHlabisa uPaul namhlanje ngoba kwakufiswa ubaba wayekufisela nomama. Siyazi kuphukile kwaHlabisa esibayini sakhona ukuphekezela uMantombela. Khona insizwa kuthiwa uhamba ushone la yakwaMkhize. Nayo kuphukile esibayeni sayo uze kuphekezela umama. Khona insizwa yakwaMasinga ngapha emhlabi yalingana. Nayo kuphukile esibayeni sayo kuphekezela umama. Kukhuni ukubonga bonke abantu abenza icontribution. Ngesikhathi imvula inamawala
inhloso kwakuthi inkonzo izoba sesontweni endlini yakhe bese siza la senzela abantu bethola ukuphuzwayo ngoba umfihle ekhaya kuzoba umsebenzi womndeni. Uma kucaca ukuthi imvula inamawana for 3 days kwafuna izolo sithatha isinqumo sokuthola olunye uhlelo isikhathi esambile. So ngiyafisa ukubonga intervention kaJomo Biyela. Nawe sibiya ngakubala Jomo Biyela sibiya ngendlela ungaphatheki kabi ngane. Ngoba besihlelela ekhaya ukuthi kube nale makhi nenye makhi. Wa intervene uJomo izolo. Ngoba mawuthole lo msebenzi nezindleko ziyaphakama. Ngibonga i-leadership yonke yasemkhanyakude somlomo obe nathi kuze kube manje ne-management yakho, NEC of the ANC, the PEC, the REC, Kombe Thobelano vele the REC ujwayele lapha ekhaya Kombe Thobelano. Kungenzeka khona engababalanga ababamba iqhaza elikhulu ekuhleleni inkonzo kaMama. Ngifuna ukusho ukuthi nonke nibalulekile, nibamba iqhaza elikhulu. Sivumelane nodadewethu ebengithi mangimfonela ngithi kuye bengambingeleli noZipho. Ngiyenje unjani mama? Achaze kusofaka indaba zakhe kamuva akaxoxele engayeki. Sivumelane sengizomfonela ngimbuza ukuthi unjani wena noZipho. Sizothola indlela enye ezoba abathi ngesilungu it's a center of unity. Ngoba ukuthatha amagama akho macingwane umlayezo kaBulawayo kufuna sigcine ifamily united. Ngoba noma sinambona ngekho umama nobaba kodwa in spirit they are part of us. So into esingakwazi ukuyenza ngalesi sikhathi to honor them is to stay united as a family. Ngalamazwi amafishane ngiyazi ukuthi angimenywanga nobhala kwi-RGC kusasa. Manje ungacabanga ukuthi bengenza i-overview la uhlala phansi ukhulume kakhulu. Bekufanele siwudlulise umlayezo wokubonga. Alikho igama Fata Ntembe ngoba kwaungani kababa yayisixaka udala into yakho umngani kababa kanjani. Baba emkhula khulile manje wawungakabi ngaka. Nize nibolekane imoto. Manje alikho igama ngibala bonke abafundisi nezincedi zenkosi endlula ukubonga. Sizwana impela nawe kwazi imishemo nawe intuthuko hlengiwe nganibala nonke into so ngeke ngikwazi ukunibiza nonke isifiso. Ngibone noceliwe Mahlobo ufaka izibuko namhlanje. Khona nensizwa okuthiwa umntwana yelizwe ukuthi iPakistan ikhona lapha. Ngeke ngikwazi ukunibala nonke abazalwane nezihlobo zethu omakhelwane. Kodwa igama engizalidlulisa ukuthi siyabonga. Siyathobeka kakhulu ukusingatha nangesupport enini sinike yona ngalesi sikhathi. Umfundisi uzasinikeza isibusiso kodwa lokho kusuka kithi ngaphakathi on behalf of a family ukuthi inkosi inibusise. Imemezelo bezithi ke uma bazobonana ke manje eduze omunye ungapha omunye ungapha. Indawo ekhaya kwaMdaka ngenxa yesimo semvula ayikho kahle.
sicela ukuthi ke amalungu omndeni nabanye abambalwa kube yibona abasiphekezelayo nabafundisi. Ngamanye amazwi umsebenzi omkhulu walenkonzo kamama uzawuphelela la sesewuqedela ekhaya umuntu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu konke osekwenzekile. Sesifike emaphethelweni enkonzo. Ngizocela ke ukuthi i-congregation yonke iphakame singaxolela bomndeni. Kuzophuma befundisi phambili. Kulandela umzimba kamama uMantombela. Kulandele ke nomndeni. Thina sonke abanye ngocela ukuthi silinde kuze kuphele leyo procession sihloniphe nje. Bese kusukwa ke kiwe ekhaya bese kuqhubeka ke obekushiwo umhlonishwa ukuthi sizothola amanzi lapha. Ngicela ke sizothe sikhuleke. uNkulunkulu emini sesiphothulile Nkosi inkonzo yomntwana wakho owambiza ngevangeli. Wahlanganisa kanye nawe nendodana yakho uJesu Kristu emandleni ombhaphathiso. Wamondla ngezwi nangamasakramente. Ngokwentando yakho uNkulunkulu usebuyela kuwe. Igugu obulibeke kuleli dokodo belumzimba wakhe libuye. Just wait, when I wait.